kwafika ngiyakhumbula lapha na igenge leyo mzala babehlala eThekwini osomdisha wayesahamba ngegalofu elimaruni edlala lensizwa le oyishoyo idlala idlula ngithi ngoba ingoma yami nje leya khona ingoma yayithi abanye bakubiza ngisho myabana abanye idlala ngento yami ngidlala izingane ngidlala ngento yami ngidlala izingane bangithi ukuthi hayi ethini yakhe akukhumbuli ethini manje kodwa ngathi abanye bakubiza ethini fana afana bakubiza ngisho myabanga ingoma yami ledlula la yabo mangizwa kwathiwa ke insizwa entshe efikile ngaleso sikhathi futhi wayethuka odlubheke ethuka umfizi emnyama nginganaki nje ke ngithatha isikhathi ke mina ukuthi into ngiyinake ngiqonde kuyona ngixile ngithi hawu bese kuthi ngelinye ilanga ngibizwa kwi-Vibe FM ngibizwa ngicabanga ukuthi uzubani abasakazi ababesakaza ngalezo khathi mangifika lapha yabona mangihamba ngiya kwi-Ukhuzani kwi-interview kwakufika abalandeli bami lapha behambe nami ngipheleze siye kwi-interview kwi-Vibe fike lapha ngaphakathi bethi bengitsheleke ukuthi hayi kunensizwa lapha eyayizokwenza interview nayo ifuna nje ukungibingelela ecelelwa abasakazi bakhona abasakazi basaphila icela ukubingelela kakhulu sijabule kabi futhi yabona ukuthi bayaqopha abasakazi bayiqopha ingxoxo zabo zokusakaza lapha mhlawumbe ngabe kuyezwakala lapha ngoba lensizwa impela ngathi yangikhwaze emoyeni ngisengifikile lapha ngoba ngase ngifikile yangikhwaze impela ingigcoba lapha na isho ukuthi umculi nje oba befika nabo Ukhuzani angene emaparking ngalezikani ngaba nabalandeli lapha abapronation yabo washiwo ukuthi ucela ukushutha nami insizwa uphula mngoma wayekhona lo oyirasta ucela ukushutha nami ungashutha naye mawungabheka nje zama mangabuza ngangacela ukushutha nomuntu engamazi zibuze nje ngangacela ukushutha nomuntu engamazi ngithi ngicela ukushutha naye ewuba yabo wathi kwathi bengibona wabona sengifikile futhi ngikalelekile sekugcwala isitudio lapha ucela ukushutha nami hayi kwamnandi ngenkosi amathi hawo Nkunzi kuthiwa ubani ka wena yabo akasinika ngani city yakhe nkosi ami dasomlalele akasinike city yona futhi ngeke ngilalelela bafowethu kulungile bathi ngicela ukulalela la senzani azange ngisho kwalo sithine yabo acele kushuthe nami ngishuthe naye kaye sizwa nje la kanje futhi into eziningi ngoba ngangazi lutho hawu bese ke ngaleso sikhathi kumuntu engangiphila naye kakhulu kwaku umkhaya wami ungizwe mvuka Mchoni enxele mvuka Dwman insizwa ke leyana engangiphila nayo futhi yayinazi yalo kumina insizwa leyana ke